Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by with DJ. Yeah. Show Steve. Yazi Steve mina ngikhala ngento eyodwa. Yabona isapho kaNkotha. Yeah. Mfethu uyabona uMurena no Apolis. Yes. Bangena boyithu second half Pirate. Yes. iZimbabwe vethi bengasacheck. Yes. Why ukhosha ngenzanga leyo sub le mangabe efuna ukuthi vethi siwine. Esimele njalo shama calculate. Kamele first la sub lana and futhi first siyawina. Okay fine. Uyamkhipha uModip. Okay Modip from ulona uSkomoto. Yes. So njengoba ekhipha uSkomoto mfethu efaka uSkomoto. Why first afanga because besidinga manje ama shot. Because yonke isihlele move. Why ngafanga uMbatha mfethu? Umgcinela mfethu wapasa. Wapasa uyahold wapasa mfethu. Asimdaka udlalile kamnandi. Uyahold umkwani. Uyahold wapasa uyahold umkwani. Okay fine sidinga igoal thina. Labantu abeze kuthina. Sabane red card futhi. Why first uyafaka uMatha utalent first hazo. Uyakwazi ushaya. Umbulu usafama ngicela wonke. Umbulu first namhlanje masikhumqinisa. Umbulu ebephasa ekhahlela uyedwa. Uyedwa ukwambona umkhono eshaya ishot. Ukwambona uyaphasa eshaya ishot. Umbulu phela first umuntu abezama uyedwa. Akanayo umuntu watheka nabantu. uFoster bathi le phambili. Mayibuya laphana uzodlala ibhola akenzi lutho. Uyahamba uyale phambili mayibuya akenzi lutho. Umurena uyamfaka mfethu uyaba white le Apolice asekho iPirates final ewina aba uApolice yes ngena ufaka yena mfethu list ungena second half amdonze mfethu afaka yena mfethu badlala ibhola liya phambili yes ayazani bane khona